Park eGoli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. The president might have to just declare it as a state of emergency. Lowo wengamele ezokuthuthukiswa komnotho eGauteng uLebuhang Mayile uthi akwenziwa okwanele ukubhekana nezigameko zokuphangalala kweingane ngenxa yokudla okusolwa ukuthi kunobuthi. Hey mana ngisezile nje ukuthi nengilungiselele endlu nje ngcono ngoba akekho umuntu osebenzayo. Kulimale abantu abayisithupha kwacekeleka phansi nenqalazinda ngenxa yemvula nomoya onamandla ezingxenyeni zaseMgungundlovu KwaZulu-Natal. So with your vote on Tuesday, we're going to fire Kamala and we are going to save America. Do we believe in freedom? Do we believe in opportunity? Lawa owabe engumengameli waseMelika uDonald Trump kanye noyiphi umikamengameli wakuleli yazwe uKamala Harris bazosolana phezulu okhethweni likazwelonke olubhekwe ngabomvu kusasa. Mbukeli asikubingelele sikamkele ezindabeni zakusihlwa igama langu noxolo uMamtshali wakwaMwali. Sibonga kakhulu ngokuthi uhlanganyele kanye nathi. Owengamele ezemali kanye nokuthuthukiswa komnotho esifundazweni eGauteng uLebuhang Mayile ubeyozimazisa umndeni ogutshuzelwe yife elimnyama Alexandra eGoli namhlanje. uMayile uthi lezi zigameko ziyashaqisa kanti uhulumeni kumele abhukule. Isikhulu sikahulumeni ebesizozimazisa umndeni sithi uhulumeni akakwazi ukuhlala nje asonga izandla abe amanzi egeleze ngenendlini. Kudingeka ukuthi umengameli wezwe ahlonzele igameko njengenhlekelele ebhekene nezwe. And this appears like it has escalated to a crisis which will hopefully, I think the president might have to just declare it as a state of emergency. Ikhulu evela kumkhandlu udolobha eGoli ziyavuma ukuthi ziyaqoza izisebenzi zabezani kumsebenzi wokuhamba ihlola lezi idodlwana. Inspections are also being done, but capacity is a problem. So that's when we had discussions that we are all tired of coming to our communities and not coming with good news. You know, we're coming to our communities because someone died. Mbukeli kunesakhamuzi esichithayo sona ukuthi inkingi inomnikazi walesi idodlwana osibona lapha. Lesakhamuzi sithi akuyobhekwa la enziwa khona lama snacks. Umhlola ulapho. For mina I can't say ukuthi unephutha akazi akusihuye oyenza lezi zinto lezi ezine poison. Ukube bekuhuye abantwana labasekathoko ngabe bashonile. Abantwana labase12 ngabe bashonile. Labantwana bashonile abayi5 butwami. Base 12 abathenga ngala. Awubona ukuthi lento le is from the manufacturer. Umndeni usuqinisekisile ukuthi ingane yomfana eneminyaka emine ubudala ebilaliswa esibhedlela isidedelwe. Unina usasele kodwa isimo sakhe sesingconywana. Leli cala ke linikwe umsesho ovele ekamla amaphoyisa eAlexandra usayitsheni umnyayi. Igama lami nguCalvin wakwaDludla ezindabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. iANC KwaZulu-Natal isichaze njengamampunge ukuthi kunezingxoxo zokubonisana neMK Party ngenhloso yokubumba uhulumeni omusha esifundazweni. Ubuholi beANC esifundazweni namhlanje bethule umbiko wawo weyinsuku eziyikhulu selokhu iqembu labumba uhulumeni. Uhulumeni wobumbano KwaZulu-Natal awuyindawo. Lokhu kushiwo abaholi beANC kulesifundazwe ngesikhathi bekhuluma nabezindaba ukucacisa ngokuthi bakubona kanjani ukusebenzisana kumaqembu ahlukene kuhulumeni kulezi insuku eziyikhulu ezedlule. Phela iANC yathola amaphesenti angu-17 amavoti kulolu khetho esuka kulona isuka kumaphesenti angu-54 esifundazweni. iANC ibambisene ke neDA, IFP kanye neNFP uhulumeni wesifundazwe. I'm always suggesting that it will be a monotonous world if all people and families will think alike. Contradictions are going to emerge because I wouldn't want us as if there is a covenant that perpetually there are going to be no contradictions between these parties. iANC iyayichitha ke imbiko ethi kunesingxoxo esikhona phakathi kwayo neqembu umkhonto wesizwe. We're going to governments of national unity and provincial unity. No one was closed out, but the MKP
made a firm stand to say they will not work with the ANC. Abaholi be-ANC esifundazweni bathi abazi lutho ngembiko ethi bungase buhlakazwe ubuholi besifundazwe beqembu. And when that decision comes, whenever it will come, if it will ever come, as the loyal members of the ANC will abide by that decision. I-ANC izwakalise ukukhathazeka ngokuziphatha kowengamele ezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni. Umfundisi uThula Sizwe Buthelezi leli qembu lithi lizoxoxisana ne-IFP ngokukhononda kwalo ngobuthelezi. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Kulimale abantu abayisithupha emva kwemvula kanye nomoya onamandla ocekele phansi nengqalasizinda eMgungundlovu KwaZulu-Natal. Monakalo obangelwe imvula enamandla kanye nomoya obuvunguza ushiye umonakalo naseyindaweni ezifana nakwamachibisa njengoba lapha isihlahla siwele phezulu kwendlu kwalimala kade bengaphakathi endlini. Hey mana ngisezile nje ukuthi nengilungisele le ndlu nje ngcono ngoba akekho umuntu osebenzayo. Ne-BP yami ikhuphuke kakhulu ukuze ngiye esibhedlela nje izolo ebusuku ngilandwe i-ambulance. Bese ikhuphuka kakhulu ngoba ngicabanga. Ngoba akho umuntu osebenzayo la ekhaya. Bengingale kulendlu lengale kaphuma ngiqalaza ngibona uthayela uqathaka. Bengithi ngiyaphuma ngibona indlu siyatsheke ngoba yathayela. Mangibuyela phakathi ngoba phela ngicabanga ukuthi umntana ulokhuzile bese inaye lapha ngaphakathi. Ngithi ngiyamdonsa. Akwazi ukuthi la ngimdonsele khona akazange athinte ngendawo uthayela wasiwahlala kumina ke. Umoya onamandla uholele ekuphephukeni kophahla lwezindlu ezingxenyeni ezahlukene. Nisakhiwo ukuhlala kuso odokotela besibhedlela iHerigwala sicekeleke phansi. Eminye yemigwaqo bingahambi kalula ngenxa yezihlahla eziwele kuyo. Amawadi awu-10 wonke kusukela kwaVundlele eTeni eMbali kanjalo naseDrobheni athintekile. Ingqalasizinda ikole isibhedlela iNdel Hospital Aloridge Settlement bathintekile bonke and abantu abashayeke kakhulu. Kubikwa ukuthi isexwayiso sesimo sezulu sesigaba sesine sisazoqhubeka ezingxenyeni eziningi KwaZulu-Natal nokuyisigaba lesi esihambisana nokuduma kwezulu okuphezulu kakhulu. Lowo owabe engumengameli waseMelika uDonald Trump kanye noyiphini likamengameli wakuleli yazwe uKamala Harris bazotholana phezulu okhethweni likazwelonke olubhekwe ngabomvu kusasa. Njengoba selidumela emasompeni ngaphambi kokhetho likazwelonke eMelika, izimbangi ezigaqale esobumengameli zichithe impela sonto esiphuma kuyo zizama ukunxenxa abavoti okugcina ngaphambi kokhetho. So with your vote on Tuesday, we're going to fire Kamala and we are going to save America. We will cut your taxes, end inflation, slash your prices, raise your wages, and bring thousands of factories back to America and back to the good old state of Georgia. Ngakolunye uhlangothi uKamala Harris weqembu lama-Democrats ophinde abe yiphini likamengameli waseMelika ukhulume nezinkombi zabavoti esifundeni eMichigan. Do we believe in freedom? Do we believe in opportunity? Do we believe in the promise of America? And are we ready to fight for it? Ezinye izakhamuzi zakuleli ziqagula kanjena ngokuthi ubani ozodla umhlanganiso. The majority would love for Kamala to be president. However, what I feel is that at the end, we're going to see Trump become president. Donald Trump's going to win because of the assistance of Elon Musk through the propaganda that they're doing on X. You know, Donald Trump also, I think he has that thing of marketing himself more than Kamala Harris. Uma uTrump edla umhlanganiso uzobe ekhuza ibuya kwesobumengameli. Kanti uma kunqoba uHarris uzoba ngowesifazane wokuqala ngqa okwengamela elaseMelika. Mbukeli asikhumbuzeke ukuthi kusasa kusihlwa iSABC izobe ikusakazela bukhoma ngokukhethekile indaba zokhetho lwaseMelika kuChannel 404 kanjalo ke na uSABC Plus ungaphuthelwa. Njengamanje ke mbukeli sasinike iqhubeka ngapha ngaseyitolo kanti ungabe sibuya sokuphathela udaba oluthi
Akasekho emhlabeni uQuincy Jones nobe isikhondla somdidiyelo womculo osesebenze nabaculi okubalwa kubo uFrank Sinatra noMichael Jackson. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele uma ngabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi Lowo owengamele ezokuthuthukiswa komnotho eGauteng uLebugang Mayile uthi akwenziwa okwanele ukubhekana nezigameko zokuphangalala kweingane ngenxa yokudla okusolwa ukuthi kunobuthi. Asikhumbuzeke mbukeli ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube kanjalo na ku SABC Plus ungena kuzo nje uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzoyithola. Mbukeli akasekho emhlabeni uQuincy Jones nobe isikhondla somdidiyelo womculo osesebenze nabaculi okubalwa kubo uFrank Sinatra noMichael Jackson. UJones ube neminyaka engu-90 nomuvo ngenkathi edlule emhlabeni. If you're always on the block, you don't have to worry about a comeback. You never. If you don't go away, you don't have to worry about a comeback. Jones wazalelwe eChicago kwelasemelika ngo-1933 kanti waqala ukuzakhela udumo kwezomculo ngokusebenzisana noSinatra kusukela ngo-1958. Wabamba neqhaza elikhulu ekuhlanganiseni icwecwe likaMichael Jackson elalibizwa ngokuthi Thriller ngo-1982. I was his age when I produced Thriller. No, it's just not real. And I was here when he sold out the concerts. Leli cwecwe ilona elisathengisa ukudlula wonke amacwecwe emhlabeni kuze kube manje. Wahlabana ngendondo zama-Grammy ngama-28 kanti uzokhunjulelwa ukuphumelela kwakhe ekudidiyeleni umculo osetshenziswe kumafilimu amaningi. Waba ngokuqala onsundu wasemelika ukuba beyiphini longamela inkampani enkulu yezokuqopha iMercury Records. Lokhu kwenzeka ngo-1961 kanti futhi kwabasiza kakhulu abanye abaculi ababevalelekile ngenxa yenkinga yokungalingani kobuhlanga. Njengoba isiwufulathela umhlaba lenkakha kwezomculo ishiye ngemumbi ingane eziyisikhombisa. Sibilo kuhle ngidi eindabeni ze-SABC. Abafundi besikole sasemthatha eEastern Cape basathukile kulandela ukudutshulwa komfundi okusola ukuthi kwenziwe amaphoyisa izolo. Umndeni womfundi nawo usathukile ngalesi sigameko. Le yindlu ebebehlala kuyo ababafundi nekutyholwa ukuba yehlele apha kuyo lentlekele. Abafundi bathi beve izithonga zompu ngoqhiza lwangecawa, abanye babalekele ukuzophula kodwa ngelishwa omnye uthe sazama ukubaleka wadutyulelwa apha. Esi sihelegu sishiye abafundi bekhathazekile. Isiphatha kabuhlungu kakhulu mama kuba uxa wethu ngesibhala naye imathematics namhlanje bekunzima nopractice oko besicinga ngaye. Le ntlekele yenzeke xa kanye abafundi belungiselela ukubhala iimviwo zabo zezibalo namhlanje. Wonke umuntu uxhelekile kwesi sikolo. Siphatheka kakubi kakhulu siswami ngakumbi kuba isi-students ka grade 12 today bekumele basihlele imviwo sokuphela konyaka. Ukanti abahlali bakowabo komfundi elujecweni enqeleni bebeyokuvelela usapho lwakhe. Akumnandanga thina simthumele umntwana esikolweni ngethemba loba sifuna ikamva lakhe. Isothuse kakhulu lento imehleleyo namhlanje ngezolo. Amapolisa siqinisekisile esisenzo sodubulo. A case of murder has been opened for investigation following the shooting incident that claims the life of an 18-year-old male. The incident occurred in the early hours of Sunday, the 3rd of November at Mabuto Street, North Crest in Mthatha. Ibhodi lawula isikolo sase-Excelsior kunye nosapho lomfundi bathi umthetho mawudlala indima yawo. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude elujecweni enqeleni. Uphenyo oluyimele olwenziwe umnyango wezemfundo eGauteng selithole ukuthi isikole iPretoria Girls High sehluleka ukuthatha inyathelo ezifanele ngemva kwezinsolo zobuhlanga ezavela kulesi sikole ngoNcwaba walonyaka.
Ole iPretoria Girls besilokhu siundaba mlonyeni ngenxa yezizathu ezingezinhle. Phambilini abafundi abayi12 babebhekene nezinsolo zokucwasa umfundi onsundu. Owengamele ezemfundo uvumile ukuthi kunezimpawu ezicacile zobuhlanga kulesikole. Investigation was to investigate the culture in the school. Because there was an incident in 2016, incident in 2020, incident now. So these systematic, these events made us realize that perhaps maybe there's something deeper that needs to be found and understood within the school. Umbiko wophenyo olwenziwe inkampani yabameli uthole abaphathi balesikole behluleka ukuthatha izinyathelo ngemuva kokubikelwa ngezigameko zokucwasa ezimbalwa. Learner 6 reported the bullying incident by the 12 learners to the deputy principal, and the deputy principal failed to act on the complaint. This is notwithstanding the deputy principal having informed Learner 6 that she was going to investigate the complaint. Uchilwane uthi bazozisukumela izincomo zalombiko basebenzise leli thuba ukuze babhekane ngqo nezingqinamba ezifanayo kwezinye izikole. Abanye abamba ngokungemthetho basavaleleke emathunjini omhlaba abanakudla kanye namanzi. Abanye sebesabana ukuthi bangashona. Lokhu umbukeli kuzemva komkhankaso wamaphoyisa nombutho wezokuvikela ivala umgodi wokuqeda ngokumba okungekho emthethweni. Ngesikhathi amakhulu abamba ngokungemthetho bephumile emgodini kulandela umkhankaso wevala umgodi kubikwa ukuthi basebaningi abasavaleleke emathunjini omhlaba. Abanye ke babalekele ukuboshwa amaphoyisa bathi sebehlale ngaphansi kusukela ngoMasingana. The last 2 months uthi ezinyangeni ezimbili ezedlule babone sebengasakutholi ukudla baphoqeleka ukuthi badle umuthi wokuxubha. Uthi ukwazileke ukuphuma kodwa abanye akade enabo abakwazanga. Akaze ababoneke ukholwa ukuthi kungenzeka bashonile. Imndeni ikhathazekile ngalabo abasavaleleke emathunjini omhlaba. I think it's about 3 months or 4 months the time he told us that it's going there, because we can't communicate. We end up communicating the time he tells us that I'm going, and when he comes back. So now we haven't heard anything. If he's no more, can I get his bone so that I can bury him? Amaphoyisa athukumba ngokungemthetho ubugebengu lobo. We are dealing with criminal activity here, and those that are committing crimes, they will be dealt with accordingly, and then they will be processed according to the law. Because remember, South Africa is a constitutional democracy, and we cannot allow lawlessness in our country. Abanye ababoshiwe bazovela enkantolo yemantshi yaseStilfontein kusasa. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu nomkhushulwa wakwaMsimanga. Ungalingeke uphuthelwe, siyabuya emva komzuzwana. Kwaze kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi ke aqhubeka amathuba emvula athanda ukuba makhulu ingakhulukazi kuzo zonke indawo ezilapha Eastern Cape uyothi ngqi lapha kwaZulu Natal, kanti ke singathanda ukuthi abe mancane mawungena endaweni ephakeme lapho Buffalo uyongena endaweni ephakeme Eastern Cape la silindele khona ukuthi ke liqhubeke nokukhithika kulozo ndawo, kanti singaphelezelwa ukuduma lezimvula lapho koNorthwest ukuyongena ikakhulukazi engxenyeni ke ezilapha kwelase Freestata uyongena lapha kwaZulu Natal. Zimvula nje ezingathanda ukuphelezela ukuduma. Sisho sithi ke nakusasa kuseyisimo esithanda ukufana mawungena lapha Eastern Cape uyongena kwaZulu Natal, amathuba semakhulu kakhulu abe mancane endaweni ephakeme ziye ziyofika lezimvula lapha eGauteng ngala mathuba amancane uyongena ke engxenyeni ke ezilapha ngasenyakatho liqhubeke nokukhithika futhi osukwini lakusasa kakhulukazi ke engxenyeni ephakeme zalapha Eastern Cape. Ingakhithi South African Weather Service kusihlwa singalindela isigaba sesibili sokukhithika okulapha ikakhulukazi endaweni ephakeme Eastern Cape. Siqaphele kakhulu ke kulozo ndawo siye siyongena kwaZulu Natal imvula ezinomgozi ephelezela ukuduma ngaseningizimu nasentshonalanga esingaba isigaba sesihlanu, kanti ke mawungena enkabeni nasenyakatho ingayisigaba sesihlanu. Sisho sithi osukwini lakusasa lezimvula ephelezela ukuduma ezilapha kusigaba sesibili ezingathanda ukwenza umonakalo singazilindela lapha eMpumalanga phansi lapha kwaZulu Natal ngaseningizimu ngayisigaba nje sesine semvula ezinamandla uyongena lapha Eastern Cape liqhubeka nokukhithika futhi ke mawungena ikakhulukazi ke lapha Eastern Cape. Ebusuku namhlanje lithande nje ukuthi libande kuzo zonke indawo ikakhulukazi ke ezimaphakathi endaweni ezingasogwini akufani, kanti ke osukwini lakusasa ngivumele ngisho ngithi ke sizolindela ukuthi lithande nje ukubanda kancane lapha kuSutherland ngale kwaloko libe phakathi kodwa ke lishubisa umkantsha mawungena ikakhulukazi ke lapha Eastern Cape kubande futhi kwaZulu Natal. Sisho sithi ke phansi amaphapha eGauteng lesasivuvuso besiphelile ngivumele ngibukele ngisho ukugcwala umlomo ukuthi ke ngiyayithatha into ube nobusuku obuhle.
Mbukeli sizibeka lapha ke bese kuphathele zona namhlanje kusihlwa kusasa bazobe bekhona ke oza kwethu ngolwimi lwesiXhosa nibe nobusuku obuhle nisale kahle